Amalungu MK Party esifundeni Moses Mabhida eMgungundlovu aphume ngobuningi bawo ukuzozwakalisa ilaka lawo mayelana nemiphumela yokhetho lukazwelonke longenyanga eyedlule. Lamalungu abambe imashi ebhekise enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ukuhambisa uhlu lwezikhalo esolaka ikhomishana yokhetho ezimele kuleli ngokhetho athi lolungakhululekile nokuthi IEC kwangafanele idedele imiphumela yokhetho ekubeni kusanezikhalo ezifakwe amanye amaqembu ezombusazwe ezinkantolo ngokungahambi kahle kokhetho. Namhlanje nakukhona isela enalibamba uqotsheni elizovela la enkantolo lintshontsha amavoti enu. Manje siyazibuza ukuthi bakwazi kanjani ka-IEC provincially and nationally ukuthi ukhetho was free and fair. I-MK Party ithi samile ekutheni imiphumela yokhetho lukazwelonke yakhwabaniswa kanti ifuna ukuthi lubanjwe kabusha ukhetho. Amavoti omkhonto wesizwe antshontshiwe noma isystem yaka-IEC eyarigwa iyenze ukuthi abantu base-South Africa noma abantu bakwaZulu Natal bedeprive i-right yabo yokulidwa uhulumeni womkhonto. Sithi thina siyimbokodo kwi-region siyayisupporta ukuthi asihambisani nokuthi bathathe izwe lethu lo babamkhulu bahambe badayise ngale emazweni. Sithi silwisana nohulumeni nesystem yama-capitalist ma-comrades. Sithi njengoba silaso umkhonto siphethwe kwi-province nakwi-region yaseMoses Mabhida sipractice into ye-patriotism. Iqembu lifuna nokuthi kuphenywe umasipala waseMsunduzi ngezinsolo zokuthi izimoto zawo zazisetshenziselwa ukuyolahla amaphepha okuvota.